inyama kabusha. Mina ngingubuso bengwenyama umathuna nyakaza ubumbe inyama kabusha. Mina ngingubuso bengwenyama umathuna nyakaza ubumbe inyama kabusha. Mina ngingubuso bengwenyama umathuna nyakaza ubumbe inyama kabusha. Ubuciko benjalo umaphimisa iqiniso akonyeliswe izitha ngobuningi bazo. Ubukhali benkemba bukaGoliyathi, usifuba wakhahlela umgijimi wamabanga bembanga umbango phakathi kombango wakhe wasala yedwa njengeqiniso. Amalanga sikothe amasotye ngokomqondo enganivele ikhaya liqala ekhanda. Ulizwi unguNkulunkulu ngokuphimisa ecele impilo ekufeni. Ulizwi uyaphilisa emagameni wakhe. Unyezi ebumnyameni, ulanga ekhanyeni, kanti umkhuleko ebunzimeni. Sanibonani. Mina soze ngahlulwa umsebenzi wolimi. Mina ngakhuliswa ngemiyalo isizukulwane sikaMantini nonhloko imbewu yamatshe. Njengozakewu emthini uyehla impakamo kusukume imizamo nesemsamo iphucwa izenzo zimbeke emnyango kanti esemnyango iphelezelwa ngumkhokha emsamo ngoba yiwona wodwa owazi ogodukayo. Ngithi kanjani nibabuzile yini noma thina singathini bazothi abasizwa sithini. Ongenani omunye wabo mayebuzwa uthi uncamela ukudibana estation sikaNtombela namaphupho wakhe ngoba kucacile leli themba elithi alibulali lingumbulali wamagugu wonke agcwele emathuneni. Ngithi kanjani ningilenu nihlupha kakhulu emkhulekeni bese nikhonze kade ethembeni nilibale ukunethisa imvula yezenzo. Khumbula ayitheli futhi ayizali imphumela emuhle phezu kwameva. Ayikhothe eyikhothayo engayikhothi uyikhahlele wena mshana uyaphakama. Yes, girl. Uyabona, uyabona lana okuhlala khona uthando kumanxebanxeba, inhliziyo ihlezi ngokunethezeka ikhala esikanandi yophela ngaphandle umvuzo ulaka lweminyaka olwakhela phezu kwethemba elingumbulali wamathemba wonke amasha phezu kwameva esihamba kuwo. Imbangela ukuthanda ngethemba lokulungisa inhliziyo ephulwe ngabanye ilungise nguwe ilungele ukuyothanda abanye. Ukungazi kufana nokungaboni, umbono wokuthanda ngethemba lokupholisa izibazi zabanye kanti kulolo hambo uzobe uzakhela esakho isibazi azokubonga ngaso mhla kufike abangcono. Uyabona lana okuhlala khona uthando kumanxebanxeba. Zothi mhla zimnethile ezakhe izinduku afise nokubuya kuwe engani asanokuma la ake amakhona amadami. Bathi mhla sekufikile laba bangcono ethi kuwe dali ngiyakuncenga buya kimi, kepha akasalikhumbuli lolu thando lakho kade umnikeza, kepha ubebona yellow bone no dark skin girl, kepha wena ekubiza ngosomude. Bheka manje mina ngubani, ngithi mina ngingubuso bengonyama umathuna nyakaza akumbe inyama kabusa. Izibazi nisitshela ukuthi niyasithanda kepha anisithandi kanjani, ngiyanibuza. Preach, mama. Uyabona lana okuhlala khona uthando kumanxebanxeba, inhliziyo ihlezi ngokunethezeka phezu kwameva. Bantabami, bantabami nihlalisene kabi, kaniboni yini ukuba nime eweni? Ngisho ngoba kunini nizama niphusha le nqola yobudlelwano nobumbano imileka yindawo nibuya kude nani ibe kade nanidusha le nqola nikuphi manje? Ngibuza bathula babuka phansi ngibe ngibabuka ngamunye ngamunye. Bantabami nihlalisene kabi, kaniboni yini ukuba nime eweni? Ngisho ngoba kunini nizama niphusha le nqola yobudlelwano nobumbano imileka yindawo nibuya kude nani ibe kade nanigudla le ndlela nikuphi manje? Ngibuza bathula babukana sebeyangibuka ngibe ngibabuka ngamunye ngamunye. nomunye. Sebayiyehla le nqola babeyidusha yona isiyokhalakathela emakweni sekwazisa kona ukuzamazama kobudlelwane kwaqathaka nabambadlwana endlela ebheke eweni ngoba abanye ngiyababona bekhala ngokuthi kusizani ukuncenga ubungani ngoba uma ilanga lishona lishona selisijikelezele kaningana. Bangani, akukho lutho engilufundile ekubeni nani, ngakho-ke ngiyayiyehla le nqola isiyobona namhlazane isiphumelele. Ekhala ngempumelelo omunye ekhala ngamampunge kanye nothando lwamanga ethi usesaba ukuba sothandweni ngoba angahle aboshwele icala angalenzanga ezicele amandla. Sengiyangena manje othandweni, ngakho-ke ngingumeni isitho sami sangasese ngingahle ngiboshwele icala engingalenzanga. Akekho ready. Sengiyangena manje othandweni, ngakho-ke ngingumeni isitho sami sangasese ngingahle ngiboshwele icala engingalenzanga. Mina soze nganyukubeza omunye umuntu ngokwecansi, kepha ngiyakwazi ukunyukubeza inhliziyo ngolimi lothando lapho isigubha magaga singasakwazi ukuhlukanisa uthando lwamanga kanye nothando lweqiniso. Sengiyayehla manje le nqwela, ngakho-ke isiyobona namhlazane isiphumelele ekhala ngamafunge kanye nothando lwabanga. Abanye bona bekhala ngemkhuleko engaphendulwanga bethi baba baba kungani wasiphuca konke ngenkathi usiqhathanisa nalaba abanganakho konke ibe thina sasingenalo. Baba Baba, zike ziphele iy'nsukwana la ekhaya singakwazi ukulibhekisa othunjini, ngakho-ke kungani thina wasiphuca konke? Thina siyayazi inhlupheko, thina sinokudla ipapa ngamanzi, kepha abanye bedla ama-chips bethi bona basifuna sifile. Ngiyakubuza. Bethi, bethi inkondlo, nkondlo.